Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Freaks channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sana nesithembu nesithembu umacele umayeni umseleku ulwandle usibindi. Ngenza amavidiyo amafishane. Usibindi ufike esibhedlela after ulwandle. Kodwa usibindi uyophetha amafoni kababa umseleku owazi ama-password. Usibindi benolwandle batshela ukuthi nawo umuzi kwase kuthiwa amabhizinisi usibindi. Ulwandle uye ophuthumise ubaba wakhe esibhedlela ngizwe kanjalo noma ngakhuluma ephothe umacele. Basizama izinto zalinda usibindi ukuthi akazothatha izikhwama zababa wakhe akathatha amafoni. Owenza lento ubani? Ubaba. Because ayiqali manje lento sike sayikhuluma before ukuthi nina umuntu mayikhuluma nivele nenze ngathi sekuyimi ubhala le service show kanti ngikhuluma lento esiyibonayo ukuthi hayibo. Yini ngenziwe iqiniso? La akusiyo mayini mkhiphe nje ngaphandle. Abanye baze bathi mhlawumbe ubaba uzama ukucorrecta into ayenze ekuqaleni. Asibuyeke kweyenzeke ekuqaleni ke. Ekuqaleni umseleku ubize imindeni yonke. AbakaNgwabe, abakaYeni, abakaKhumalo, abakaCele. Wabeka usibindi nolwandle ndawonye. Wathi naba abafana ababili. Isifiso sakhe, iphupho lakhe ukuthi bebambisane ngoba lona mdala kodwa lona uyinkosana. Wathi-ke bobabili lapha ubabeka kwiposition efanayo. Ngenxa yokuthini lona mdala lona wasemshadweni. Wathi-ke ufuna lokhu ukukhuluma phakathi kwemindeni nezihlobo ukuze bazi ngoba ikhambi omama bey'ngane beshintsha ngenxa yempi evezwa isithembu. Kuthe usibindi ekukhuleni kwakhe eqhubeka umseleku usenze njani? Udonsa usibindi kakhulu kuzinto azenzayo. Nezindlu sabuza futhi guys ukuthi hawu why ulwandle bengekho kule conversation ukuthi-ke uma usibindi uready ukushada benza isinqumo sokuthi-ke indlu ezolungiswa usibindi yile lapha eMzumbe. Umseleku wathatha usibindi wahlala naye phandle bakhuluma bobabili. Babeqeda ukukhuluma wahamba nosibindi wayomkhombisa indlu athi akayilungise. Wayekhuluma lokhu umseleku enesmile ebusweni ejabulile. Haze sayibuza ukuthi kazi ulwandle uzizwa kanjani? Obonayo ngifuna ukuthi ubambe leyo part ebalulekile ukuthi obonayo ubani. Kwaphinda futhi kwafika enye episode la wakhuluma khona noMacele. Wathi uMacele umseleku unokushintsha izinto kuze kube ngathi uyenzelela. Yikho engathandisisi nolwandle. Wayengekho umayeni and umayeni akakaze ayivume ngisho indaba yokuthi usibindi akalungise izindlu kodwa wayethi yena usibindi usebenzaphi ngoba sekukhulunywa ngokuthi uzoshada. Namhlanje kukuphi-ke kuyavela ekutheni iy'ngane azizwa ngendlela efanayo ngoba indlela esibuka ngayo usibindi ubekwa eduze kakhulu okunolwandle. Ngisho ku-social media abantu beze bexabane bethi ulwandle kodwa uyohloniphayo. Why kuhlinzeka usibindi ophostwayo? Wathi usibindi ey'nganeni kwizingane zesithembu ayikho yena into ubaba wakhe azoyenza engamtshelile. Lana umseleku ulele esibhedlela. Melele esibhedlela kukhulunywa ngokuthi amakhosikazi ayamstress. Usibindi yena ufika ne-conversation yokuthi uyakhumbula lento ade sikhuluma ngayo. Usibindi ukhuluma ngani? Ngezinto zedlozi. Amakhosikazi awayikhuluma indaba yedlozi ulaka labantu abadala. Uthi usibindi-ke kumseleku lento ade sikade siyikhuluma isiyenzeka. Ogibeza ingane phezu kwabazali bayo, othatha ingane ayibeke phezu komama bayo. Kodwa-ke wena ngoba ubhayasi unalo mqondo wakho uzothi umayeni inkinga. Owenza umcimbi kulo mcimbi lo okwakuphithizela uMakhumalo kuphela umseleku. Wasizathu salokho
ukuthi imindeni le ihlangane yazane, kodwa nayi into ebalulekile ukuthi khona ulwandle, khona noSibindi. Wathi kuLwandle engayenzi into ngaphandle kaMpumelelo. Wathi kuMpumelelo, guys ngiselona le ndawo inobisi lana manje bekubuza impukane ngantshothi ngisempazini for isikhashana. Wathi kuMpumelelo engenzi into ngaphandle kwaLandle. Ophule lowo mthetho qala before iy'ngane kuvele ukuthi zona zibizana kangakanani. Msileko. Kodwa nina nithi asiblame uMayini. Hawu! Kufuna umuntu ongathi uzom-understand uMayini. Nalapho uMayini mayekhuluma ngendaba yendlu, akakaze beke uSibindi phambili ngoba eyingane yakhe. Ubuze ukuthi ezinye iy'ngane kuzokwenzeka njani. uSibindi unikeziwe indlu kuthiwa akayilungise, naye usebala ukuthi vele indlu yayinganakiwe kwase kwagcina. uMacele nangeyakhe wanikeza uSneil. uLwandle kwathiwani kuye. Walasala ngaphandle uLwandle. Nezinye iy'ngane ey'sele ngaphandle. Owonayo ngifuna ukubambisisa ukuthi uba. Ngoba namanje uSibindi bakuthiwa yima kancane ngapha ekuletheni abantwana. Khona othi umzali kaSibindi, mina abantwana ngiyabafuna abantwana. Kodwa mase kuphuma iy'nhlamba la ku-social media kuthiwa umama kuphela. Akube kusabuzwa kubaba. Mina abantu ababhayasi bayangidina guys, abantu abawu-pick me bayangidina. Nomama abangazwelani nabanye omama bayangidina. Ngoba la asikhulumi nge-brand. Umayini akabuild i-brand, ubuild ikhaya, ubuild umuntu. And usempini-ke naye-ke hayi siyamzwela ngoba cha khona kunzima ukuthi uzoba nengane ezophinda ube nobaba wayo nje u-husband ongaqondi nengane ayisilandela lapho ngoba ibona ku-right. Futhi naye mhlawumbe ingane izoya ngokuthi hey phela ubaba onemali kakhulu, if ngenza kanjena nami ngizophumelela. Ubi-ke kodwa ngoba manje ingane izophapha njengoba iphapha nje ingasahloniphi. Ngivale-ke le video la sobuye siqhubeke. Bye.